Kanza kwethu anginibingelele nginamukele kule channel leMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi umfana kaDlomo. Kanza kwethu udaba ke engiliphethe njengamanje aluluhle neze ikakhulukazi ke njengoba sesiyolala sesibheke esikhathini ke sikaKhisimusi. Udaba ke silala ngalo ke namhlanje luthi akasekho emhlabeni uZahara wakuleli ke odume ngelokucula aphinde ke futhi abeke umbhali wezingoma. uZahara ke okuyintombi yaphansi le eEast London yazenzela ke igama emva ke kokuthi ifike lapha na ke emculweni ke ngo2011 bese ke ekhipha ke ingoma eziningi ezayiphilisa, ingoma eziningi ezayibuyisa ithemba kakhulukazi ke kubantu ke bebala elimnyama. Ngizokubalela nje ezimbalwa uzokhumbula ingoma yethi ke Phendula, kubeke uloliwe esadumile namanje esadume amazwe onke. Siphuke inhliziyo ke sibuhlungu emoyeni ngokwehlela ke isigameko esifana nalesi ke komunye ke wabaculi balapha eMzansi abathandwa kakhulu. Ngonyaka odlule ke sashiwa uMampintsha, kulonyaka ke seshiwa ke uZahara ebesikade ke sisajabula ukuthi sesiyaqala sambona ke emculweni njengoba kade ke esamile esasinenkinga ke eqondene nempilo yakhe. Sesiqala ke sesithi siyambona eqeda ke nokulotsholwa uke walala ke esibhedlela. Emva kwalapho ke kube ke sekubikwa namhlanje ke ukuthi ushonile khona manje. Imbangela ke yokuhamba kwakhe ibingakavezwa ke ukuthi ke yini kahle kahle, noma kuthiwa ibisiveziwe ke besingeke ke sayiveza kule channel emva kwenkulumo ke ebeke zenzeka okanye ebeke zabhuquza ke emphakathini ukuthi ke wadliswa ngelanga ke lamalobolo akhe ebekade ke ekulinyanga. Ngiyacabanga ukuthi bekuyinyanga ke kaNovember. Nezinye futhi indaba ezingezinhle ke besabalile enkundleni zokuxhumana ebeyigcwele ke namhlanje ukuthi ke abakubo osisi bakhe ke bebebhubhudlela imali yokuthi ke kukhavwe imali ke zasesibhedlela kade lashwa. Bona ke kuthiwa bayithatheleke lezo imali ke bayazidla. Ayisekho ke intombi yase-East London. uMzansi Afrika wonke ke ukhombisa ukudumala nokuphatheka kabi ngalesimo ke esinyandisa igazi esisehlele ngalesikhathi ke sonyaka nangonyaka odlule kade sehlele ke ilesa simo. Thina ke njengeMaswidi Media Production sithanda ukuthi sengathi ke ingalala ngokuthula inkosazana yoMzansi Afrika. Siyobonana kwelizayo. Umculo wakho uyohlala usithinde enhlizweni zethu.